Asiphinde sibingelele kuba ababukeli be-Transformation Live. Sibonga nakulabo abalokhu besilandelele khona abantu ezibaphilisayo ezinye izinto esikhulumayo. Kungeyikho ukuthi nathi kukhona sikwazi ukuthi nje impilo yasejele umuntu imthathe yambeka yamenza ukuthi abuka izinto ngamanye amehlo. So ke yonke into sengiyaye ngiyibuke ngifike ngiyibuke ngapha ngalendlela engijwayele ukuyibuka ngayo nabantu nje abajwayele ukuyibuka ngayo bese ngizoyibuka nangeso abantu abangajwayele ukulibuka ngayo njengejele nje mina ijele ngiyakhumbula ukuthi ngingakaboshwa bengazenye into ngejele ngingakaboshwa bengazenye into ngejele ngingazi le okuyiyona eyenzeka ngaphakathi. So ngathi ke mangifika ngaphakathi ngabona ukuthi hayi khona lento ade ngiyazi ayikho. So ziningi izinto ezenzeka ejele umuntu angazazi namanje usathi mawutshelwa ngabantu ngejele abangazange beye ulokhu uphika left right and center. Abanye nje namanje bakutshena ukuthi imali yakhiwe ejele namanje bakutshena imali ikhandwa ziboshwa. Hawu wena shuthi ngoba ungazange uyikhanda imali shuthi ongaboshiwe ke phela mawunjalo uvela uxake ukuthi imali ikhandwa phe iliphi leli jele ukukhandwa kuyona imali. So ziningi nje izinto umuntu angayikhuluma ngejele abantu abacabanga ukuthi izenzeka. Uyazi enye into engiyifundile ngejele ilento yomtsizo. Ngike ngabhala on Facebook epage ni MC Menzisto ngibhala ngixeka umgangela. Umgangela ke baye bethi ngapha ngakithi nje siubiza ngomxhakano, abanye babiza ngomdlalo, abanye bathi squid umdlalo kodwa wenduku, umdlalo weinsizwa wenduku. Uyathandwa kakhulu kulezi indawo ezisemakhaya nje koMelmot nako Dumbe nako kuneyindawo even ko Eastern Cape nako kuneyindawo la khona insizwa zakuleyo ndawo bangahle ufike uyitshela ukuthi mungahle ufike uyiadvise nje ukuthi ayiyeke umgangela zingakubulala nyanga enduku ngendlela ezuthanda ngayo. Kuneyindawo la khona ongathi mutshela abantu bakhona ukuthi yazi umgangela anguboni ukuthi muhle bengakubulala nyanga enduku mawuzoxoxa nje umgangela. Ngangikuthanda umgangela ngangudlala nje ngangudlala nginazi ingozi ngicabanga ukuthi izufo ezinye nje khona ezimbili la emuva ezibhanqene engiyayikhumbula enye ngayishawa insizwa ngapha eNgongoma kwami angazi noma yakwakhumalo le yansizwa kodwa eyasengongoma yangishaya kwenye indawo yangapha ngakithi kwakunomshado endaweni ekuthiwa yikwanocation. Kwakunomshado angisazi kwakushada abantu kodwa kwakushada insizwa yakwaSibiya. Lo mshado wawusuka eMantseleni kushada insizwa yakwaSibiya. Ngayigcina lensizwa yangishayayo ngayigcina isukuma phansi lapha. Ngayigcina nje isukuma phansi nami ngoba khona engangikade ngilwa nayo yahlehla ngayo lesibili yaphinde yahlehla kwase kusukuma leya ngayigcina nje isukuma lapha. Emva kwalokho ngayibona sengilele phansi sengilele nje phansi sengiphophoza igazi la ngangifaka ikepezi ngilibhekise emuva. So ngawudlala umgangela nje ngawudlala futhi ngiyabazi umtsizwa bakhona. Kona ngithema ngifika ejele ngifica insizwa ziboshiwe ziyadonsa ezinye indaba ingomgangela baboshelwe nje umgangela. Ngiyazi ukuthi omunye uzothi hayi ngeke umgangela ubophana kuboshwana nje ngakithi nani kodwa kukhona yabona nje ngakithi thina nje omama bethu nobaba bethu babe ngafuni ngendlela eyisimanga ukuthi sidlala umgangela. Sasudlala nje kodwa babe ngafuni ngendlela eyisimanga ngesizathu sokuthi izingane zabo mina nje lapha ekhaya kunobaba omncane abashonayo kabuhlungu beshawe endukwini bebulawa endukwini bebulawa nje
ngiyakhumbula nje ubaba omncane khona ubaba omncane owafaka buhlungu lapha ngakithi endaweni yaseManseleni emakhandeni lapha ngakithi kwaNongoma ekuvukeni lapha eMaphophoma endaweni yaseKrolweni khona indawo ethiwa esemakhandeni lapha phezulu sekwaba nethempeli manje ngaseduze eduze kwesikole iKrolweni primary sekunethempeli ngapha kwakhona umgangela nje wawungale ithempeli lalingakabikho ubaba omncane wabulawa lapho eshawa izinsizo zangapha oKedeni kwaZulu oKedeni le ndawo ekuthiwa iseBuxton zimshayela nje ukuthi uyayishaya emgangeleni zazimbulalela lokho nje ngiyakhumbula ukuthi ngesikhathi kuzosuka kudlalwa nje emgangeleni kwaqala kwaqhuma isibhamu so kwathi maqhuma isibhamu base kwasapha uyazi ke emgangeleni ukuthi maqhuma isibhamu noma nje kuphi la okusuke kuhlangene khona abantu uma kuqhuma isibhamu bayibesaphazeka abantu bebaleke bese kuthi labo abasuke bezokwenza noma abasuke beqhumisa isibhamu bese benza inhloso yabo ubona basuke befocus ngoba ukuqhuma kwesibhamu sekukudidisa abantu so kwathi maqhuma isibhamu ngiyakhumbula ngangisemncane sabaleka thina kodwa sambona ubaba omncane baleke eshona ngale zamlandela insizwa ngoba zayifuna yena zamshaza ambulala kukhona futhi omunye washawa ngapha kwaDabazi ngenxa nje yomgangela bamlandela kade eshaya insizwa emgangeleni zamlandela esekhweni lakhe so ke sikhule nje ekhaya umgangela bekulinganiswa ngabo nabanye bakhona bekulinganiswa ngabo nje mawuke wathi uphethe induku nje ufike emgangeleni omama bekutshena ukuthi lalelani iyekini lonto lena usibani banje akekho bebalala bobaba omncane usibani banje akekho ngenxa ya umgangela usibani bana akekho ngenxa umgangela yabona so kwagcina ke kuyinto nje kodwa besudlala ngenkani ngithema ngibuka ejele sengibone ezinye insizwa zidonsa enye mayichazela ukuthi yazi njoba ngibona ngiboshiwe nje mina kwenza ku1 no2 no3 sasilwe emgangeleni ngalwa nosibanibani kanje ngesilwa nezinsizwa zakuphi sithema sekuphela umgangela wathi mawuphela nje umgangela base bengihupa ngagcina sengimdubulo yedwa ngagcina sengimgwazo yedwa ngagcina sekuyilokhu nalokhu ya ngiyakhumbula nje uZwide khona umngane wami ngapha eDumbe uZwide bambiza ngonyamazane ngangizwana nawo kakhulu le yansizwa iyawuthanda na umgangela nayo yagwetshiswa umgangela eDumbe endaweni yase ngicabanga ukuthi setholakele if I'm not mistaken lensizwa yayikade shaya enye insizwa angakhona ngakubo kuthema usuku kwenye indawo umgangela ngithi lento umgangela kuyazi ukuthi ngomgangela odlule ubani wayeyinkinga kulesa sigodi lesi sasilwa naso sizombamba emgangeleni olandelayo so kuye kube kanjalo nawo ke lensizwa uZwide washaya enye insizwa emgangeleni owawedlule base kwase ukuthi kulo mgangela ozayo ke was 2010 was 2009 so kwase ukuthi kumgangela olandelayo wayesecushwa ke manje uZwide wacushwa lezi insizwa zakubwa lensizwa ayisha ngoba ngathi wayishaya khubazeka lensizwa le angithi umdlalo phela umgangela makumdlalo mawusushaya umfowethu wakhubazeka sefuna sikufuna nakuba kumdlalo kodwa mawusumshaya wakhubazeka sekufanele sikufuna mhlawumbe ushaya umfowethu uyamkhubaza nje uyena yedwa osebenza ekhaya mhlawumbe ushaya umfowethu uyamkhubaza nje bese kuselitha lobola bese kuselitha gani uselobolile yabona so uZwide ngalelo langa kulomgangela wesibili wayephethe isibhamu unesibhamu esemthethweni ehamba nomshana wakhe mayechaza ukuthi wathi nje mile umgangela ungakaqala bayazi ke abashaya umgangela ukuthi abanye umgangela bawudlala makuyimshado njengakithi nje umgangela udlala kuphela makade kumshado noma kudwendwe
awusekho ke kodwa manje sekuyilabo nje ungabafana omncane uyakubone kodwa nje awusekho angisho njalo ngoba sekuye kube nomshado nje kuphela umgangelo ungekho in fact awusekho nje ngakithi umgangelo bayazi abadlala umgangelo ukuthi isoka esisetshenziswa emgangeleni asifanana khona insizwa nje iqhamuka eyifika izobuka umshado noma udwendwe zilibuka esigcaweni luphele mhlambe isafuna ukubona nentombi ukuthi mase kuphelile bese kuyiwe emgangeleni khona nje engafune ukubuka dwendwe engafune ukubuka ntombi ezizinto ziyiqonda engqo emgangeleni so uZwide naye wayifikile ezobuka nje kodwa eyiphethe iphelele inhloso kwakuzodlala umgangelo kodwa wafika kusasini esigcaweni ungakaqali nje umgangelo uzaqhamuka ziqule sezize kuyena lezi insizwa akashaya ubhuti wazo sekuza ke ezincane zihamba nenduna uthi wathi mayesondela esemgwaqeni eme nje emdangweni omgwaqo wabona ukuthi labantu beze kumina wathi masebe kanje uthi base beqala bekhombana bethi asimshaye besho kuyena uZwide bethi asimshaye bamshayela nje ukuthi ushaya ubhuti wabo bekudlalwa njalo emgangeleni hayi ukuthi umzumile noma umenzeni bekumgangela nje so emva kwalokho ngesikhathi besakhombana abanye bethi asimshaye umshana kaZwide wayesemala ngemuva ngangakhuluma ngalolu daba ngeke ngikhulume nje na uZwide sixoxa ke ngezinye izinto ngoba ngenye insizwa leya eyathi noma siphumile ejele kodwa ukuboshwa kwayo kwaba nomthelo omubi kakhulu emndenini wayo ngoba izinto ezenzeka lapho zenziwa ukuboshwa egcekeni lakwayo ngeke ngiyikhulume ngoba akuzona izinto ezinhle akuzona izinto ezinhle le ezenzeka ngokuthi nje uZwide waboshwa so uthi uZwide uma bethi asimshaye uyalazi iviyo malisukela inamadlingozi ukuthi lezi njani iviyo leinsizwe around 15 liphethe induku liqonde kumuntu oyedwa uthi uZwide umshana wakhe wabuya wazobala emva kwakhe zathi insizwa asimshaye nenduna ithi akashawe induna ehamba phambili induna yensizwa uthi uZwide sebathi sebeka kanje ngathi ngizonidubula yabona ke makwasho kubantu abaphethe induku ukuthi uzobadubula ungathi usukubadonsa ngoba yibutha ungathi usukubadonsa ngoba yibutha wathi uZwide ngizonidubula bayazi ukuthi unesibhamu somthetho wathi ngizonidubula wathi ngizonidubula uthi bathi sebeka nje wavula sidonsa isibhamu 38 uthi wasidonsa uZwide washo ukuthi sebeseduze ngoba naye akazi ukuthi yini eyadubulayo ngoba yena wayengakalungeli ukuthi engadubula uthi wathi yasidonsa ngathi sebeseduze sekunokushayisana nangeinduku savele sadubula isibhamu bahlakaze kababaleka sashenyameni koyedwa wasala phansi waboshwa kanjalo kuZwide eboshelwa lelo cala yini liqale ngomgangela thema iseboshiwe uZwide ngoba lagcina limgwebile ngake ngakhuluma nje ngalo ngama technicalities enzeke enkantolo uma usuke ngoba abanye babethi no i self defense uZwide wayevikela nani mayelichaza sile ngaphakathi kodwa ngama technicalities icala uyakwazi ukuthi you know the legal minds the abameli abashushisi bakwazi ukuthi icala normally lento eliyiyona kodwa ngemtheshwana nje emncane ezigatshana zomthetho bakwazi ukuliguqula libe ngenye into so noZwide lagcina limgwebile into ke yenzeka eseboshiwe uZwide nanoma esephumile ekhaya esebuyile ekhaya angazi ukuthi yini eyenzeka ngenxa nje indaba iqala emgangeleni ngoba uZwide kuba engawushaya umgangela yonke lento eyenzeka kubo ngaba yenzekanga I'm not going to mention ukuthi yini eyenzeka
ngoba akuyona into enhle, akuyona nezinto enhle. Mhlawumbe umuntu engahamba nje azagcina sekhuluma nanaye izwidi, ashare udaba lwakhe kahle, mhlawumbe niluzwe kahle, ebese ubona ukuthi uma ngisuke ngigxeka umgangela ngisuke ngikuthathaphi lokho, hayi ukuthi ngivele ngehla nje esihlahleni, ngehla ngathi gxu phansi ngase ngithi ngiyawugxeka umgangela. Kodwa ke futhi ekugxekeni into, uma ugxeka into usuke ungasho ukuthi ayiyekwe. Okwami ukuthi nje insizwe edlala umgangela akeze ubuke ngelinyiso. Ziningi insizwe iboshelwa nje umgangela. It's either impi yasuka idalwa isizathu somgangela, noma impi yasuka direct emgangeleni kwashawana kwafa abantu, baboshwa abantu. Ngithi ke mangikhuluma ngomgangela ngithi umgangela mina wawu right ngesikhathi sakudala abantu bengakabinawo ama responsibilities. Uyazi ukuthi kudala wawuthi ungangamjulobolo uganwe ungazange usebenze, zazi ikhona inkomo, kwangasetshenzwa futhi abantu babehlala emakhaya bedila nemfuyo nani osebenza ngokuyilo. Thina nje obaba bethu bambalwa kakhulu abasebenza, omkhulu bethu nje babe ngasebenzi aze besebenza. Noma lo muntu wayengashawa ikhanda goqana uhlangothi kodwa inkomo izophuma esibani ziyomlobolela athathe umfazi. Awucabange nje manje mangahle ngithi ngimgangeleni ngifike ngishawela shawu ngidabuka umlomo. Awucabange nje ukuthi uma let's say mhlawumbe ukhuzana ethiwa udlala umgangela umthandeni, uyodlala umgangela bevele bemdabula isandla noma bemshaya umlomo, mhlawumbe utshatha ngenza isibonelo, ngenxa ukuthi ufuna ukuthi kuthiwe insizwa, bese eyodlala ngoba khona enye pressure esibuye siyithole. Bazongivumela abanye ukuthi abadlala umgangela, uyabona umdlala umgangela uzohlangana nomfana ongawudlala umgangela ngisho esitolo ngisho uphe edolobheni, mumazi nje ukuthi owalapha ngaphesheya, mina ngidlala umgangela yena akawudlali, ngimthatha kancane lo muntu. Naturally uthatheka nje kancane, futhi mawazi ukuthi like sasigodi abawudlala umgangela nokubathatha kancane khona lento nje khona eyidlingozi, kuba nalamadlingozi akhona nje umuntu odlala umgangela mayisuke ebona nabantu abangawudlala umgangela, ukuba nakulokho kubabuka nje, yabo. So ngiyaye ngithi mina ake siwubuke ngelinyiso umgangela ngoba baboshwa abantu beboshelwe nje ngenxa umgangela. Zikhona insizwe engaphakathi ezinye futhi soke sithole sikhulume nazo. Uyabona kumuntu oseke wedlula entweni yayisimfaka enkingeni ayengazange ecabanga ukuthi iyomfaka kuyona. Yile nto umfaka enkingeni umuntu uyabona nje umuntu umsizwa, mina ngabushiswa ubunsizwa mina. Angisabufunda lapha ubuhambe khona. Kodwa ziningi izinto engiyaye ngizi. Uyabo kuqala kudala zimbalwa noma iyodwa into, azikho mbalwa, iyodwa into owawuthi muyenzile bese ubizwa ngensizwa kuqala. Iyodwa one into owawuthi muyenzile bese ubizwa ngensizwa. Kwakufanele ushaye umuntu, kwakufanele ushaye insizwa, ushaye igibhe phansi, noma ushaye idabula ikhanda, noma ushaye isusa indlebe, noma ushaye, kodwa nje kwakufanele ushaye insizwa ukuze ubonakala ukuthi uyinsizwa. Yabo esikhathini samanje kunabantu kunezinye insizwe ezibizwa ezihlonishwayo ngakubo, ezibizwa ngeinsizwa kodwa ayikaze ishaye ngisho yedwa umuntu ngempama. Yini? Sinezinto eziningi manje ezenza ukuthi umuntu engabizwa ngensizwa ngale ukuthi azashaye umunye. Uyabona nje kunomuntu ngakubo ongakhohlwa kuba ukuthi badlile, uyasebenza. Akakhohlwa kuba ukuthi badlile.
lo muntu endaweni bambizwa ngensizwa kuthiwa ayikho insizwa edlula usibanibani kodwa akaze shaye umuntu. Omunye ngakubo wakhile nje, wakhe indle enhle ubizwa ngensizwa ngalokho nje. Omunye uganiwe mhlawumbe una 4 amakhosikazi, mhlawumbe omunye una 3, uganiwe ubizwa ngensizwa ngalokho nje, ngale ukuthi ezeshaya umuntu. So ziningi izinto manje umuntu angazenza ukuze abizwe ngensizwa, ahlonishwe nje kuthiwa cha usibanibani uyinsizwa. Bazongifakazela so yingakho ke uyaye ungizwe ngithi umgangela, angisho ukuthi awuyekwe, ngigxeka nje ngezizathu ezisuke zikhona, angisho ukuthi awuyekwe, kodwa ngithi insizwa ke ezibuke ngelinye iso man. Hey, ngoba umgangela une potential yokuthi uqale impi, unawo amandla umgangela ukuthi ungaqala impi. I know ke ukuthi mawukhuluma ngento ethandwa ngabantu out of the blue nje uyigxeke, khona abanye abangacishe bekubulalele lokho nje ngenxa ukuthi abayiboni ngakubo. Khona nje abanye abayibuza ukuthi lo mfana lo mayithi asiye kumgangela singaphila kanjani nje ngakithi, singaphila kanjani mayithi asiye kumgangela singaphila kanjani. Bayibuza abanye ukuthi uma ngoba akaze becabange impilo yabo ngaphandle komgangela, abakaze beyicabanga, kodwa mangahle bewuyeke umgangela ukuthi juqu ngakubo bengayithola enye indlela ukuphila nenye futhi indlela ukuthi bebizwe ngeinsizwa still bengayudlala umgangela. So ke ngisuke ngikhuluma ngezinto ezikanjalo ngenxa ukuthi alukho kusizi yabo nje umuntu okwaboshwa wahlala ejele uzoyizwa kalula lento engishoyo, ngoba mawusuhlezi lapha ejele ngaphakathi uzogive up kwezinye. Yabo nje mina ngake isimo sisibi ngise medium encome sisibi la ngithi ngafunda khona ukuthandaza nje, ngake ngachaza ukuthi ngakufunda kanjani ukuthandaza ejele. Ngakufunda emva ukuthi ngithola indaba zokuthi ubaba useshonile. So uyabona mawususejele usuhlezi, ngake ngathandaza nje, sengithandazela ukuthi ngiphume nje ngiphila, ngingasenendaba nokuthi mangiphuma ngithola umsebenzi, ngingasenandaba nokuthi mangiphuma ufune ngithola umuntu wesifazane engizokwakha naye umuzi, ngizoshadana, ngangasenandaba nayo yonke leyo nto leyo. Ngithi nje ngisafunela ukuthi ngifuna nje ukuthi mangiphume ngiphila. Yini eyayingenzisa lo eyayengenza ukuthi ngisho njalo isimo engangibhekene naso ngaphakathi. Uyabona nje umuntu ohleze ejele ngenxa ukuthi wadlala umgangela, uyombona ukuthi uyophuma unyanya kanjani ngisho izingane zakhe ngeke zidlale. Omunye uyedisown izingane zakhe ngenxa ukuthi zidlale umgangela, ngoba usuke senawo lento ukuthi uyabona ke lento ubunsizwa yakhumbula nje ngibhalile epageini emsebenzisi ngibhale ngawo umgangela, ngithi hey umgangela sekufanele uyekwe. Kodwa nje bluntly uyabona nje umgangela ayikho into emnandi ngawo mangathiwa sikhuluma iqiniso. Abanye ngathi mangikhuluma kanjalo bathi umgangela umdlalo. Yini ungathi akuye kwi-boxing, yini ungathi akuye kwi-karate. Those are career. Ukuba yi-boxer it's a career leyo, umsebenzi udlenhle kabi imali. Kungcono kuba ikhona into, ayikho into eholwa emgangela naholwa akuyona into, akusona sports esi-recognized, akusona sports esi-recognized. So ngisuke ngithi ke insizwa nabafowethu kufanele sibuke ngaleyo ndlela indaba umgangela. Uyazi ukuthi e-Eastern Cape ngizosikhumbula lesi sigodi, kunensizwe ke ngakhuluma naye ngithumelele udaba, ngizosikhumbula lesi sigodi. Kodwa lensizwa ngathi mangibhala ngigxeka umgangela, ngigxeka umgangela epageini emsebenzisi media SA, yangifonela lensizwa yakhuluma nami, ikhuluma ngobhuti wayo. In fact ubaba omncane, kodwa kushuthi lokhu kuba nobaba omncane ocishe lingane nobhuti. Ubaba omncane wayo wagwetshwa indaba nje suka ngumgangela.
and ngifonela iyakhala ngenxa ukuthi ubaba omncane uyena wayesebenza ekhaya enaka izinto eziningi. Kwakusuka emgangeleni nje uThema kade eshaya insizwa emgangeleni mase behamba endleleni sebebuya kade ziyamlandela insizwa zamqoba wazi wagcina walanda isibhamu ekhaya wafuka wadubula insizwa waboshwa. Akusashiya ukuthi asizukumbopha ngoba manje ushaya udubula umuntu obemshaya emshayela ukuthi cha indaba yaqala emgangeleni nje. So umgangela ngiye ngithi ngiyuxeke ngalokho ngalezo izathu. Kodwa ke phela umuntu we living in a free country, we living in a democratic country. Sizenzela umuntu uyachoose, we choose. Kodwa ke akusho ukuthi into moyixeka usukuthi abantu abayiyeke, kodwa usukuthi abayibuke ngaleliso. Mina nje zami ingane I'm not going to encourage them ukuthi idlale umgangela ngoba nama ngisawe ngakithi nje vele awusadlala. And kuqala yengekho lonto ukuthi umuntu afunde isikole eqeda isikole ahambe e-university. Can you imagine nje uwenza umatric usuqala vele ukuba ibhobhodleyana uyaqeda lapho uapplyele e-university uhamba emgangela life bekushaye noma bekushabe enqamla isandla noma bekushaye inhlafuno uphanjanelwe ikhanda awusayo kuyofunda usenza lutho. Usuzoba umthwalo ke manje impilo yakho yonke usuyoziyofa kanti kuqala umuntu wayephila engasebenzi eba umthwalo nje wasekhaya alotsholelwe azaganwe aphinde ondlelwe ngisho umfazi ama responsibility awafani. Ilokho nje engisuke ngikugxekela umgangela nakhona ngikugxeka ngoba yonke lento isuka lapha ya ejele. Ilokho nje engisuke mangisuke ngixeka nje umgangela ngisuke ngibeka lezo izathu.